Umthaka. Iwona Nkosi yami. Mthandazo wami, iwona Nkosi yami. Yesu, hlala kimina. Ngihlale kuwena, Jesu. Into ngiyayithanda, Nkosi yami. Mthandazo wami. Moya weqiniso, moya wokuphila, moya wamandla, moya othembekileyo, moya wokuphumelelisa, moya wamandla, moya wethemba olabasala ngikhathasela ikhathasuya makasaya olabosasiyahela bosakha ukhasiya hula masaya. Moya ophilileyo, moya ongcwele, moya the Nkosi yamakhosi, wena ophethe amandla, wena ophethe umlilo, wena Nkulunkulu wenkazimulo, oqashula amafindo nayibopho, odiliza udonga lomnyama, Nkulunkulu othembekile. Baba, moyakhe Jesus, siyabonga. Haleluya. Sinikeza udumo, Nkosi. Ngaphandle kwakho singeke lutho. Haleluya. Sifihle, sifihle, Nkosi yethu. Haleluya. Wena ohambe nathi waziwa lapha, Baba, sikunikeza udumo. Baba, siyakuphakamisa. Ngaphandle kwakho asikho, Nkosi. Moya wadala izinto ey'khona, siqalwa nesiphetho. Haleluya. Siyabonga. Oyathe wena ongabonwa, wena obona ngesimangaliso, siyibonile imisebenzi yakho. Ulasikha ukhasaya. Jesus, Moya, siyabonga. Ngegama likaJesu siyaphakamisa, Nkosi yamakhosi. Haleluya. Siyathulisa imisindo, siyathulisa ukuxokozela egameni likaJesu. Saphule, Nkulunkulu namandla. Oyatha izwi lemfihlakalo. Haleluya. Sante sikhoneza abantwana, wena uphethe amandla, Nkulunkulu ayidwala lensindiso, Nkulunkulu ohamba phezu kwamafu, ogibela ulwandle luqine, izwi lakho leli, Nkosi. Oyatha. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngiyabingelela, bazalwane. Haleluya! Ngiyabingelela ubaba wethu, umfundisi uMalunga, our senior pastor, nomama umfundisi uMalunga. Haleluya! Ngiyabingelela i-executive yonke, bazalwane. Ngiyathoba, bazalwane, phakathi kocingo lwalekhaya. Ngiyabingelela, ngiyalibonga lethuba, bazalwane. Ngiyabingelela befundisi bonke abakhona. Ngiyabingelela abavangeli nama-deacons, ogogo, omkhulu, obaba, omama, ulusha nabantwana abancane babekhona. Haleluya! Izisebenzi zonke ezikhona endlini kaNkulunkulu, ngiyayibingelela, bazalwane. Haleluya! Sekushiwo ke ngumvangeli uPhikisiwe kwaMthembu, wasizwa uNkulunkulu, bazalwane, egameni likaJesu. Ngasukuma, bazalwane, izwi layihlaba inhliziyo yami, ngavuma. Haleluya, haleluya! Ngakhuliswa la ekhaya, ngiproduct yala ekhaya, umntwana ufundiswe waqeqeshwa la ekhaya waze wangaka. Haleluya, haleluya! Inhliziyo yami igcwele ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Haleluya! Ngakufuna, abazalwane, ibandla kakhulu la eMlazi. Haleluya! Kodwa uNkulunkulu wayengiholele khona lapha, ngoba nombani ukhona indawo aholelwe kuyo. Haleluya! Kakhulu baze bakhulunywa ngoJesu ophilayo. Haleluya, haleluya, haleluya! Kodwa ngathi mangingena la, kwakhona into eyenzakalayo. Haleluya, haleluya! Ngezwe into ukuhlabelela okuhamba nezandla, abazalwane. Alikho ibandla lisenjena, abazalwane. Haleluya! Uphuma ugula, abazalwane, ufike koqhwatshwa izandla. Haleluya! Ha, insimbi zakhona zihamba nezandla, bese uze, bazalwane, uphile ungakabekwa izandla. Haleluya! Nayi into engayithanda, ngayilandela. Haleluya! Ukuthi ngayithola yahlukile. Haleluya! Ngathanda lento le. Haleluya! Eyayiza ngamandla. Haleluya, haleluya! Kwavele kwahlaleka, bazalwane. Haleluya! Kwakungelula ukukholwa kimi. Haleluya! Ngoba ngangikhulele khona, umkhulu umvangeli. Haleluya! Nomkhulu wami esayidini lapho kababa bephethe ibandla leBhizane Faith Mission. Haleluya! Umkhulu ozala uma wami umvangeli, so kwangelula. Haleluya! Ngenxa uthi usuke mawukholwa sokubonile. Haleluya! Kodwa uNkulunkulu wangenza ngadlula, abazalwane. Haleluya! Ngafinyelela emseni wakhe. Haleluya! Ukuthi ngingenzi ukuthi ngikhulume ukuthi akwenzi ukuthi, kodwa ngibona ukuthi kuswelekile ukuthi mina ngenze ukuthi. Haleluya! Azange bazame ukuvumele lo mnyango wokuthi uvaleke, ngoba ngithi abantu benza ukuthi. Haleluya, haleluya! Kodwa ngabheka ukuthi mina kufanele ngenzeni. Izwi lahlabe yami inhliziyo. Haleluya! Langibonisa okwami ukweduka. Haleluya! Hayi okwabanye abantu. Haleluya, haleluya, haleluya! So kwase kuyakhonzeka. Haleluya! Kwase kuyahlaleka. Haleluya! Sophuthuma, bazalwane. Genesis 41, siqala verse 37, sogcina verse 41, egameni lika Jesu. Haleluya, haleluya! Ngiyacela, bazalwane, ukufunda. Haleluya! Wathi ubaba ngelanga basenawo amehla, soke sifunde nje, singaceli. Haleluya, haleluya! Simdidisa uSathane ukuthi cha, sisabona, Sathane. Haleluya! Genesis 41, ngizoqala verse 37, bazalwane. Leli lizwi laba lihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, "Singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na?" Ngiyacela ukuliphinda leli, bazalwane, ngoba ilona engimi kulo namhlanje. U38, wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, "Singamthola yini umuntu onjalo?" Onomoya kaNkulunkulu na? Wathi uFaro kuJosefa, njengokuba uNkulunkulu ekwazise wena konke lokhu, akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe. Wena uzakuba phezu kwendlu yami, ngezwi lakho bayakuhlelwa bonke abantu bami esihlalweni sobukhosi, kuphela ngiyakuba mkhulu kunawe. Wathi uFaro kuJosefa, bheka, sengikubeke phezu kwezwe lonke laseGibhithe. Nkosi, busisa ukufunda kwesilayo. Haleluya, haleluya. Ilanga labazalwane, sizobonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi kwaze kwala. Sizothi Ebeneza. Le ndaba ke kaEbeneza, bazalwane, ayisho konke ungabhekanga emuva. Haleluya. Njalo umuntu uma ethi Ebeneza, akabheki phambili, uyahlehla abheke emuva. Haleluya. Umuntu ubuka ipast, abuka umlando, ihistory, ukuthi kwenzakaleni, bese kuphuma amazwi athi, "Inkosi ungigcine kwaze kwalapha." Haleluya. Nathi sosho njalo ubaba wethu esinika ithuba. Haleluya. Amazwi lawa akhishwa uMiriam kade kungemnandi, kodwa manje aphuma sekumnandi. Haleluya. Legama liphuma umuntu esedlulile ehlane. Haleluya, haleluya. uMiriam uke wabona ulwandle. Haleluya, haleluya. Lumi ngaphambili, wabona izitha, wabona inqola. Ngiyamthanda, bazalwane, uJesu. Lithi yama phakathi kwempi yabaseGibhithe, yama phakathi kwabo nabaka-Israyeli, yavimba insika yefu kwabamnyama, kwangabonakala impi, yangahlangana, bazalwane. Haleluya, haleluya, haleluya. uNkulunkulu wathi, umeleni weMose, tshela ibandla liwele, shaya ulwandle luvuleke. Haleluya. Bathi mabengaphesheya, uNkulunkulu esewenzile umsebenzi, wazwakala uMiriam, haleluya, ehlabelela, lahlabelela ibandla, lathi usigcine kwaze kwalapha. Haleluya, haleluya. Ngifuna, abazalwane, ukukhuluma ngaleli verse elithe u38, elithi wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, singamthola yini umuntu onjalo nomoya kaNkulunkulu? Haleluya. Sizothi Ebeneza, Nkosi yamakhosi, usigcine kwaze kwalapha. Haleluya, haleluya. Utholakala uJoseph, abazalwane, lawa amazwi ashiwa inkosi yaseGibhithe. Uthe umfundisi obenda ucele, haleluya, ubaphucele, uthe eGibhithe kwakuyizwe elinezithixo eziningi, elinonkulunkulu abaningi. Haleluya. Wathi yonke into yayinonkulunkulu wayo. Haleluya. Esho last week la eshumayela. Haleluya. Kodwa sithola inkosi yaseGibhithe engamazi uNkulunkulu ithi, ukhona na esingamthola onomoya kaNkulunkulu, umuntu onjalo? Manje lemfihlakalo yambulwa emntwini okhonza ithixo, ukuthi uJoseph akafani nabanye abantu, unomoya kaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba lento leyokukholwa bayayazi abantu abangakholwa. Haleluya. Ungayenzi ucabanga ukuthi uyaziyo. Haleluya, haleluya. Abantu abangakholwa bayayazi, bayayiqonda, bayayibona mangaseyona. Haleluya. Manje uJosepha at the age of 30 years useseGibhithe, bazalwane. Mawuqala ufuna indaba kaJosepha, lithi uJosepha, haleluya, chapter 37, wayewumfana nje, haleluya, elusa umhlambi kababa wakhe nabafowabo, ewumfana nje, just an ordinary boy, ena 17 years. Lamazwi azophuma after 13 years, usena 30 years, umi phambi kaFaro. Haleluya, haleluya. Kwasekuyi-Ebeneza likaJosefa. Haleluya. Ijourney ahamba kuyo yayinzima, bazalwane, yayingelula. Haleluya. Nathi sosho njalo, sithi akubanga lula endleleni, kodwa sothi siyabonga, usigcine kwaze kwala. Haleluya, haleluya. Lithi uJoseph ke, ngiyayithanda indaba kaJosepha ngoba utholakala ena 17 years, ubonakala ukuthi wahlukile endlini. Likayise. Hallelujah. Yazi ngithi wahlukile. Lithi ziwabuyisa imibiko emibi ngabafowabo. Kusho ukuthi uqala kokuhlakanipha. Wayesekwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Hallelujah. Wayesekwazi ukudisena abone into e-wrong ne-right. Kusho ukuthi wayemlalela ubaba. Hallelujah. Mayefundiswa ukuthi into ethile ayenziwa. UJosefa lithi wayelusa umhlambi kababa wakhe nabafowabo, kodwa zangaluse nje umhlambi, wagcina eselusa nabafowabo, ebabona babenza u-wrong no-right. Haleluya. Kwaba i-responsibility yakhe ukuthi athe kuthunywe umhlambi, izimvu ney'nkomo, kodwa tholakale eselusa abantu abadala nakuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Asho ukuthi u-right no-wrong kwenzeke kanje. Haleluya, haleluya. Bona babona kufanele ukuthi baluse umhlambi lokho babekuthunywe kuphela, but Joseph excelled, wabo wenza into edlulele angayithunywanga yena. Haleluya, haleluya. Kusho ukuthi wayenomoya kaNkulunkulu omkhuzayo nombonisayo ena 17 ukuthi akwenziwa, ukuthi kuyenziwa. Yazi uJosepha wayebuza kubaba yonke into, wayeyireporta kubaba. Haleluya. Lithi lento yamenza wamazinyo abushelelezi kubafowabo. Haleluya. Wangathandeka. Haleluya. Lithi nalokhu uyise wamthanda ngenxa kwakuyindodana yobuxhegu bakhe, wamthungela ingubo. Haleluya. Ngiyayithanda le ngubo, kuthiwa yayimabalabala inhle. Haleluya. Kodwa lithi uJosefa ngelanga wathunywa kwaluseni ukuthi ayobheka abafowabo. Haleluya, haleluya. Lithi-ke bambona esekude, because uSathane izinto zethu zibona kuqala. Haleluya, haleluya. At a distance bambona, baplana, baqetha bengalazi icebo likaNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Manje uJoseph ubehlushwa amaphupho. Haleluya. Obewaxoxa, waxoxela umndeni wakhe, bathi-ke nansi inyanga yamaphupho, ngoba bazalwane izinto zethu, haleluya, zishiwo abantu abangakholwa kuqala, ibona abasitshela ukuthi siyini. Haleluya. Sebake babiza umadam, sebake babiza umuntu oyitshelayo. Haleluya. Babona kuqala abantu, haleluya, abangazani noThixo. Haleluya. Bathi nansi inyanga. Lalingakaze liphume, kodwa lakhishwa abafowabo, ilona namanje igama esithi masikhuluma ngalo silibize ngalo. Laphuma esitheni. Haleluya. Laphuma esitheni legama lenyanga yamaphupho. Haleluya. Lithi mayisondela bambamba abazali, bathatha ukudla bamfaka emgodini. Lithi bayikhumula ingubo. Haleluya. Ngoba abantu abaningi bazi ukuthi amandla asesembathweni. Haleluya. Bazi ukuthi amandla asengubeni. Haleluya. Bayigcoba igazi, bayibusela kubaba wakhe, bathengisa ngaye bazalwane. Haleluya. Lithi mayefika endlini kaPotifaro wabazalwane, wafika wa-excel uJosefa. Lithi favor kaNkulunkulu yayinaye. Lithi wayephume ngena. Haleluya. Eziphethe ngokuhlakanipha, waphinde wabeka uJosefa waphatha konke. Haleluya. Nalapho bazalwane yasala ingubo yakhona. Ngiyayithanda indaba kaJosefa, isizini nesizini inebhantshi layo. Haleluya. Mayingena endaweni bazalwane, ungena ngena khona ibhantshi, mayiphuma liyasala, lisala kukubi bazalwane. Haleluya, haleluya. Nasala futhi ibhantshi. Haleluya. UmkaPotifara ethi uyambamba, wahamba nomoya kaNkulunkulu, ngoba izambatho ziyasala. Lithi izwi likaNkulunkulu bake bathengisa ngezambatho zikaJesu. Haleluya. Kodwa yena wabethelwa ngesihe. Haleluya. Sebezithathile izambatho, wavuka ethuneni. Haleluya. Sebemenze nqunu, bambulala ukubulala kwehlazo, bamthwesa umqhele wameva, bamenza nqunu, kodwa wavuka ethuneni izambatho zinakubo, ngoba izambatho zisho lutho, amandla kamoya yiwo akhulumayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lithi wangena ejele bazalwane, selisele ibhantshi. Lithi uJosefa. Kodwa futhi azishintshi ikhomba izigwinye ey'nkulu. UJoseph useyayichaza lento. Manje sifika la. Haleluya. UJoseph esechazile iphupho. Haleluya. Uthi uFaro singamthola yini? Uthi uJoseph uFaro akabeka abantu abazothatha u-5% wonke wokudla baqongelele. Haleluya. Uthi uFaro lezi lithi izwi masiqala ku-37 lithi lezi labalihle emehlweni kaFaro ney'nceku zakhe zonke. Haleluya. Haleluya. Manje uthi uFaro bekusekhona yini singamthola yini? Akatholakalanga abazalwane eGibhithe. Akatholakalanga onomoya kaNkulunkulu. Zabizwa izanusi bazalwane. Haleluya. Haleluya. Babizwa abalumbi baseGibhithe, zabizwa izihlakaniphi zakhona. Babizwa abagulayo nabanemilingo. Haleluya bazalwane. Ibandla likaNkulunkulu liqale kude. Haleluya. Kodwa simthola njengoNkulunkulu. Haleluya. Asimbonanga ofana naye. Haleluya. Haleluya. Manje lento yohambo iyangihlupha bazalwane. Haleluya. Ngoba endleleni bazalwane uyazi ngikhumbula indoda ewuPauli. Haleluya. Esincwadini yezenzo mhla ibheke iyohlangana noKhesari igibela umkhumbi ngoba uhambo lwalunengozi webazalwane kuqala uJanuwari kuza kuDisemba belunongozi uhambo. Haleluya. Haleluya. Ngiyazi ukuthi abanye abaqalanga kahle, abanye baqale kabi, abanye bonile kunamaphutha enziwe yibo. Haleluya. Abalandela izinto. Lalela uthi uPaul Izenzo 27 verse 23 last night bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimthandayo. Haleluya. Yathi ningakhathazeki, akhona oyedwa ozobhubha. Haleluya. Uthi kodwa ngabe nangilalela. Haleluya. Mangithi asingasuki uhambo luzoba nengozi. Haleluya. Haleluya. Ngifuna ukuthi nawe ongalalelanga. Haleluya. Nokhubekile endleleni. Sisho nawe sithi Ebeneza noma uhambo lube nengozi. Haleluya. Noma uzilandele wena utalatika kodwa uNkulunkulu uthi ungasabi imisibindi uzokhahleleka nawe esiqhingini. Haleluya. Haleluya. Nawe uzokhahleleka esiqhingini. Usho njalo uPaul uthi sokhahleleka esiqhingini. Ithe ingelosi haleluya kaNkulunkulu sizokhahleleka thina esiqhingini. Haleluya. Haleluya. Manje utholakala uJoseph from 17 haleluya to 30 years unomoya lo wamandla, umoya weqiniso lo, umoya osiholayo, umoya wayekhona izinto zingekho. Haleluya. Umoya wadala izulu nomhlaba elithi wayefunguza phezu kwamanzi kungekho lutho, kuwuthwa kuhlangene kuwubumnyama kodwa umoya ekhona. Haleluya. Haleluya. Ngifuna ukukhuluma ngomoya kaNkulunkulu. Haleluya. Ohamba nomuntu endleleni. Haleluya. Manje uJoseph wayehamba nomoya kaNkulunkulu, ingakho wayephume ngena ephethwe amandla. Haleluya. Ngoba ngaphandle kwamandla kaMoya Ingcwele singeke lutho. Athi uJesu angizumshiya lodwa. Lalelani bafundi bami, ngiyahamba. Haleluya. Inhliziyo zenu mazingakhathazeki, ngibuyela kubaba kodwa ngizofike ngicele ahlise isipho sikaMoya Ongcwele, umduduzi ozoniholela lona lonke iqiniso. Haleluya. Haleluya. Manje lento yomoya, haleluya, sayicelela uJesu. Haleluya. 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 Thi uJesu mina, haleluya, ngiyindlela neqiniso nokuphila. Haleluya. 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 Lithi silakho uNkulunkulu elikhulula niyoba ngabakhululiwe, niyakulazi iqiniso futhi iqiniso liyakukhulula. Haleluya. Ngizomemezela iqiniso elinguJesu. Haleluya. Ukuthi umoya usiholela kuye bazalwane. Uthi uJesu angizukunishiya lodwa, ngizonicelela umoya ozoniholela eqinisweni. Iqiniso likuJesu. Haleluya. Haleluya. Umoya wazalwane osihlalisa kuJesu. Ngimemezela iqiniso likuJesu Kristu. Iqiniso liyindlela. Mawuhleli kuye abazalwane awuduki. Uthe indlela abeyiqiniso, athi ayiqinisa ngokuphila. Haleluya. Moya wokunuka, umoya lo wamandla esimemeza ngawo. Athi uPaul sinikwa ngumoya wokugona, sinikwa umoya wamandla. Haleluya. Esimemeza ngawo umoya wavusa uJesu ethuneni. Athi masimemeza sithi apha Baba. Haleluya. Haleluya. Moya wamandla, moya weqiniso. Akuhambeki ungekho umoya. Haleluya. Akuhanjwe endleleni ungekho umoya. Haleluya. Wona umoya osilawulayo, wona umoya osikhuzayo, wona umoya osibonisa iqiniso lakhe. Iqiniso likuJesu. Ngimemezela umoya wamandla. Haleluya. Abangakabemukeli bamukele umoya weqiniso, umoya kaKristu. Haleluya. Haleluya. Uye koJesu bazalwane. Simi kuye bazalwane. Simi ngaye. Simi ngomoya. Haleluya. Hayi banyama kwethu bazalwane besehlulekile. Ukhona osibubulelayo. Khona uJesu osixuselayo. Ebithi noma singasazi sothini. Haleluya ubuna ngeyilimi eyingena kuphiniselwa. He is groaning on our behalf bazalwane. Uyasilwela. Haleluya. Ukuthi sibonane noNkulunkulu. Haleluya. Uyasilwela bazalwane ukuthi singene embusweni wakhe. Haleluya. Yamukelani umoya wamandla egameni likaJesu. Ngiyabonga.